Balinganisela ku-39 asebeshonile ngenxa yesimo sezulu kwaZulu Natal. Lokhu kushiwo ukhulumela umnyango wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu uMnumzane Siboniso Mngadi. Umngadi uthe kusukela ngo-Okthoba kuze kube yimanje isimo sezulu sedlule nemiphefumulo yabantu abangu-39 kanti emva kwemvula yakamuva kubhekwa abahlali abasadukile. Abanye bebeshwa umphezulu, abanye beminza, abanye bemuka nezimoto, abanye bedilekelwa izindlu. Njengamanje sime kwaba isihlanu isibalo sabasabheka kusho Mngadi. Omunye-ke wesinoma usabheka wesilisa wasemgungundlovu okuthumuke namanzi emfuleni umsunduzi ngaseCanal Dam ngesonto. Lo wesilisa kanye nababili akade hamba nabo kuthiwa bamenze ngesikhathi imoto bebehamba ngayo imuka namanzi kulandela ukubhidlika kwebhlorho. Ngokusho kokhulumela bezimo eziphuthumayo i-IPSS Medical Rescue uKenneth J. Merrick uthe-ke noma-ke uveze ukuthi bebekule moto bebengumndeni. Ezindabeni zemsizi SATV ngibika lezi ndaba ngephansi ejuzini kwamhlaba yalengana. Nisale kahle, ngakhohlwa ucinize usubscribe izokwazi zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel.